Africa my continent, Africa my home. Sila sisobuka la sikhona olwabuka inhlango yafa. Into eyenzekile la, inkosi yesizwe, inkosi iya kulesi isizwe, isibizile, biza Ayanda Msweli neteam yakhe ukuthi ke mfana, ngoba usakwazi ukugijima, isho njalo ithi indoda, ngoba usakwazi ukugijima, ngicela ungigijimele uye lapha kwaKhoza. Mawufika kwaKhoza, ubheke kahle isimo sakhona. Mawuzosibhekile isimo sakhona, bese uyabuya uzongitshela njengenkosi, bese ngivukuza umphakathi ukuthi umphakathi awusukume ubambe, ngoba isimo sikababa uKhoza asikho kahle, usephila ngokugula njalo, uphila ngokugula. Uthola ukuthi ke ayikho into ekwazi ukuthi imsupport, imali, uphila ngemali yempesheni, kodwa ayeneli kahle ngendlela abuye agule ngayo. Mase kumbambile, kumbamba kumqinisa, okudinga ukuthi thina siyi South Africa, siyi Africa, sihlangane ndawonye, sibambe lo mshikashika. Sibonge kakhulu inkosi yesizwe mayazi ukuthi le njini le, lo mfana lo wasegunjaneni waseMatuba, uma imkhomba, imthuma, imjuba ukuthi akenze lo msebenzi, uzowenza. Simiseleke ukuthi sibambisane nenkosi yesizwe nesizwe sonke salapho obukwe nesizwe nje sase South Africa, bese kuba ukuthi ke nomndeni wakwaKhoza nobaba uKhoza siyibambe lento, na nabashana bakhe sizoyibamba, kwenza ukuthi alekeleleke ngayo yonke indlela, akwazi ukuthi maye ufuna ukuya kwadokotela aye kwadokotela, ema ifuna ukuphuza amaphilisi akwazi ukuthola ibreakfast ekuseni, akwazi ukudla emini, athole ilunch, athole nesupper. Ezinye zezinto ke wona msebenzi esinikezwe wona, esijutshwele wona ukuthi ke sizowenza la kwaKhoza. Asizukuhlala ke njengoba sesinikwe lo msebenzi, umsebenzi onzima, awulula, esicela nina njengesizwe sase South Africa sibambisane. Sizophuma siyongqongqoza yonke iminyango, kodwa lokhu sibe singakwenzi sodwa, kuzobe kunosigwebo phambili, bese kuba ubaba, bese kuba ukuthi ke sibheke futhi nomalume oseGoli, umshana oseGoli, uhashela imhlophe naye, sibonga ukuthi besingabamba phi ndawonye ukuze impilo kamalume wabo, impilo yenqalabutho yethu ikwazi ukuthi ibe hengcono kunalena ayiyona. Yilokho Africa, yilokho South Africa esithunywe khona ukuthi ke sizokwenza. Umuntu useyayibuza ukuthi uMsweli ne-entertainment. Yes, uMsweli ne-entertainment. UMsweli ungena noma yikuphi mayesethunyiwe kuthiwa kenza umsebenzi, uzokwenza lo msebenzi. Igama lomuzi kwaba la la ekhaya? Igama lomuzi? Lomuzi, yes. Igama lomuzi ngqonqo. Ngqo ngqo ngqo. Kwakho wakhe. Ukwakho wakhe. Ubani oqamba leli gama lalomuzi? Laqanjwa ubaba. Uthini ubaba, uyakhipha uthi wakho wakho? Wayisho njalo. Oh, wathi phuma uye kwakho wakho. Ngaze ngithi ukwakho wakhe. Manako wena uyakhishwa lapha ekhaya, ukhishelani? Sekufanele uye kwakho wakho, uphuma kabi noma uphuma kahle? Cha, ngiphumanga kabi. Uphume kahle ngiyothi. Ngiphume mina ngicela kubaba ukuthi cela ukugudluka, ngoba ngase ngiganiwe, sengibuyisa ney'ngane zami engithola ngaphandle ey'ntombini. Oh yes. Wayesethi kwakho wakhe. Kuba njalo ke emakhaya, sazi kanjani baba. Sithathe usibeke, usuphumile kowakho esikoleni. Asiqale lapha esikoleni. So singaqali esikoleni, asiqale ngokuthi ubaba ubani igama kababa, ubaba wakho? Ujiyela. Uthi ujiyela. Lokunsizwa ukuthi azukile. Utazwile? Utazukile. Utazu kwakwenze njani wayitazuko? Angeke ngazi ngoba nami ngingakazali. Ya, umama uzalwa umabani we? Zalo mamthetho. Oh, mamthetho. Oh, uzalwa le kwamthetho. Nibangaki lapha kubaba? Eyi, ngathi sibanga, ngoba kumama siwu-four. Kubaba amantombazana, amantombazana kumama omncane, amantombazana amabili, abafana abathathu. Thina saba u-four kumama. Oh yes. Bawu-five ngapha kumama omncane, ubaba wayekhanda isithembu. Oh, enesithembu baba. Yebo. Mase wena ungowesingaki lapha kubaba? Ngwesithathu mina kwabaphilakho. Oh, mabe uhlanganisa bonke ke? Hayi, angizazi ukuthi sibanga, ngangikhuluma izulu. Kanti nibaningi. Kusho lokho kwabantu babedlula. Hayi. Okay, mawusukhula uyangena esikoleni, awungena esikoleni? Awusixoxele lapha. Ngiyangena esikoleni. Ya. Esikoleni ngifundisa umama ngey'nkukhu. Oh. Ngemali yenkukhu. Sifunda lapha emkhandlweni. Yes. Hayi, ngiqhubeke nesikole kodwa ngixakwe izimbongolo ngapha njengoba ngunkunzi yembongolo. Imbongolo zenzani? Usimbongolo. Okufuya imbongolo la ekhaya. Ubaba wayifuya imbongolo. Ya. Eyi ngangiya esikoleni ngethipha umuntu ethipha ubaba wayengafuyile wayisiselwa inkomo. Leyo nto yamphatha kabi mhlawumbe bezoyithatha beshaqa isibaya. Mina ngifundisa ukusekwa ngifundisa ukuboshelwa esenkabi kanti akuyise zakithi. Mana ubaba ubengenayo imfuyo. Cha. Wayesiselwa bakwamajola mina ngizelusa nje ngikhulazela ekhaya ngitheza la ekhaya. Ah. Kanti ezakwamajola lapha enhlulweni ukulapha kuyabonakala umbona. Abakwamajola benzela ukuthi ke ubaba asenge lapha asengele ingane. Asengele ingane. Kodwa uma sebeyithatha kwaba buhlungu ngisho eyodwa. Ngaze ngaze ngawulusa mina komunye umajola ngathola inkomo yami ngayiqamba ngathi ukudla umhlaba kanti yimi engizogudla umhlaba. Wawuyiqambelani wena ngokuthi ukudla umhlaba? Kuyigama lelifika nami. Olifika nje engqondweni lalingenamlando. Lingenamlando. Ngathi ukudla umhlaba nje yimi engizogudla umhlaba. Mana-ke angithi makusiselwa umuntu uzokusisela mayizala zizale mhlawumbe sethi ke akusale amankonyane ethathe lezi cha akukho kungenjalo qala ehe bubophela ulima usenga kudliwa amasi kuphelele lapho engabe sayilanda umnikazi uyayithatha o ethathe zonke engasali lutho ethathe zonke wayithatha kwasala lutho lapha ekhaya ah. Into eyenza ukuthi ngize ngeqa phela ngiyohlala emaplazini ngifuna umsebenzi emaplazini engaze ngathenga khona esiginci ngisebenzela isiginci ngihola ishumi ngenyanga. Washiya kwasikole leso? Ngashiya kwani nje. Esikoleni uma ushiya lapho ushiya kwa-standard bani? Ngangiphasela u-one ngiphume ku-second hayi kwasiwa lutho. Ngangiphasela u-one. Mana. Ngiqedile ku-second. Ngibona futhi impilo yalapha kwa-one ukuthi hayi iyasho induku. Mana-ke ugqokani lapha esikoleni niyaswenka? Aswenki lamabhulukwe edlileni. Lana amarasiki. Oh le lastic yayila. Eh ngapha ngemva lile rustic nje uyonke lonke. Yes. Isikhindi. Isikhindi namayemba khona kuphela ukhakhe. Icathulo hayi asiwa lonto isicathulo. Uqala nini ukufaka isicathulo? Qale sengiyithengela mina isicathulo. Wazi nje ukuthi isicathulo sisiyangenwa nasengisebenzela. Futhi hayi nesicathulo ngaqala ngeteki. Waqala ngeteki. Kwenza lethambise ngoba isicathulo siqinile phela manje. Ngangazi ukuthi isicathulo kufanele ngisigqoke ngiyoke ngisigqoke sengasigqoka sengisekhona nami sengibona ko-Black Moss wabontanga yethu. Hawu! Uzosibona usulapha no Black Moss. Hawu. Wayekani ngiyithengele sami isicathulo namanje sekhona. Sisekhona. Wasithenga ngokuqala. Nqa. Uyasazi isigwebo lesi sicathulo. Uhamba usilanda in the meantime sesiqhubeka nokukhuluma. Uzosibona sesingaphi ekamelweni elengilala kulo. Sesishekile nakho uzumbhishophi. Oqoka umbhishophi. Eh. Suka. Uzosibona nje ngapha phansi la phansi kwenjini le lokhu esiqhuma kukhigenci silapho-ke. Awu suka suka suka. Seseze sampunga ngesaba nje ukusishiya. Kanti Asasigqoki. usakhumbula ukuthi wasengangamuphi unyaka? Ayi angisawazi unyaka kodwa sayisidala. Ayisidala. Ney'ngane lezi ngingakabi nazo. Insizwa lezi engizala la ekhaya. Eyokuqala inangaki? Inangaki nje? Intombazane endala. Eh. Intombazane endala. Abafana bala ko-18 19 bathathu abafana ba. Abasala omabili unkosikazi wami omdala. Oh, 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 oh. Yena omdala wangana kuqala. Yes. Wala ngenhla. Okay. Nasi nasi nesicathulo sisa. Sidala ngangiqala ukusithenga ukuthi nje ayibhodlwe ihlala lapha. Sindala isangene seyijekile. Nazi isicathulo. Inkosi le. Inkosi le. Hayi isicathulo. Ngangiqala ukugqoka icathulo. Yenzani ngani ishutha lento nje kodwa kangela. Hey. Ubishop, hey kodwa nathi ngathi sinensimbi. Asiqinile. Ampela ubishop na, ubishop eh. Ubishop. Ha ha ha. Cha manake. Asambeke unaye ubhuti omdala? Ukhona ubhuti omdala. Ubhuti omdala nishiyana kangakanani naye? Hayi, angimazi nami, ngazalwa esekhona. Owazalwa esekhona. Oh, lento eminyaka uyazi kahle. Iminyaka yethu, usisi omdala kithi we-firstborn. Bese kuthi ubhuti lo. Kodwa ungathi siyashiyana ngoba abanye babedlula. Bese kuzosa mina-ke, bese kuthiwa ngilama yena ngoba ngama ngaphila. Nami ngizokolanywa intombazane engelama nayo, yayingelama emhlane. Yalandela. Yangelama ngoba yiyo ephilayo. Obabeshona. Babeshona. Bashonile nje bonke, sisele nawo leyo ntombazane elama mina kuphela manje. Nosisi umama kasho siwashona, uyena phela omdala. Umama ka? Umama kaHasha. Umama kaHasha, oh yes. Yebo, uyena omdala ekhaya. Oh, wena ulandela bona. Mina ngilandela ubhuti. Ubhuti elandele yena, mina bese ngilandela umnethu nawe siwashona. Oh yes. Bese kuzoba yimi, bese kuba ile ntombazane ngelama ekhana kwabiyela. Le manake ubhuti omdala siyezwa kuyavela ukuthi wayeshaya isiginci. Wayeshaya isiginci ubhuti omdala. Wayeshaya isiginci kodwa engarekhodi. Kungamagagu la endaweni ayiqomsela. Eshaya umjolito, uyasikhumbula isikhathi somjolito nawe wawuseyibhungwane usengumfana. Ngisemncane kakhulu. Babeshaya umjolito. Yini umjolito mawuchaze? Kuthiwa khapha. Kungakafiki lokhu koshukela ugqibelele kungaka angikwazi nami ukudlala umjolito. Oh okay. Ufunda ngaso ke lesi siginci sika Sitshontsha ima ingekho. Sitshontsha. Kodwa ngayiphenduli intambo. Ungayiphenduli. Ngoba isiginci sengasifunda kabili. Okay. Ngisihlali unumber 1 ngapha ngenhla. Mase ngithenge sami ngase ngiphendule intambo ngiyibuyisa ngapha njengoba ngibamba nje. Mangibamba kanje ngisokola. Ey, angazi nokuthi ukhuluma ngani, ubambani, awuchazi. Cha, angithi angithi abo uzothi. Be u1 ubeba ngapha ngibamba kanje. Manje ngakhona ukudlala kahle ngikhululeke. Oh, u1 yini kuthiwa u1 lesi sicula kancane alitha. Unumber 1 iface leli. Yo, iface. Nakhiya Yaliba ngapha ngaphezulu ayikhona khona ibase. Oh, ibase le. Ibase le. Okay. Oh, aliculisi alikushayisi kahle. Kahle ngoba angithi isandla kufanele sime kanjena. Manje asiwazi manje kufanele qhwebe iface ngiqhwebe ngilibambe ngalomunwe la. Okay. Kanti la uyahambisana. Iyahambisana. Oh, wazi wafunda ukuyishaya. Ungakwazi kodwa ukuyiphendula, ufunda ngayo into. Funda Funda ibheke phansi zingiphambanisa, ngafunda ngafunda. Ngaze ngakhanda ikani ke manje. Lika Palvin. Oh, igalane lika Palvin. Igalane. Ngafaka ke ngayibuyisela ngapha kulesandla sami. Yes. Ngakhona ukufunda kahle ke ngesandla sami. Yes. Ngoba nje ungazinikeza nanga umshana nje nakuye soma upside down usibambe bakhombisa. Soba upside down. Angithi mina ngisikudla. Isikudla. Uthi ubhuti kamalume wayeyisikudla, umalume yinxele. Manje nje Mina ngiyinxele. Hlala ube ngapha uhambe phezulu. Ibhesi singezansi. Ibhesi okufanele ibe ngaphezulu manje ibuya ngezansi kulapha. Omunye umsebenzi lo. Lento uyenza wena, uyikhandela wena manje ukuthi ihambisane nawe. Sengiyikhandela mina into ihambisane nami, sengifunda kabili. Uqala wafunda nje lesi ukushaya nje. Sifunda ngiyikopa, sikopa ngiyibamba kanje. Yes. Mase ngisiphendula ngisibuyise esandleni sami. Double chop. Double chop. Ngenza omunye umsebenzi uphezu komunye umsebenzi. Sifunda kabili manje. Isandla lesi ngesigoqe sivuka lesedlula isithupha ngesigoba kanje. Kuthi sime kanje sibambe. Sesejwayele ukubamba sime kanje. Manje sigoqa ngisiletha kanje hayi. Manako kuthiwa thwalofu. Zingaki intambo ne uthwalofu ungenaphi uthwalofu? Qhamuka. Thwalofu okwegama lami. Futhi ngathi manje ngithenga isiginci. Ngithenga isiginci ngaqondana nesiginci esisebenzisa u12 string. Sona lesi yona lenhlobo. Yes. Manje mabe sishuta bengibona ngishuta ngaso bathi ushaya intambo zu12 kanti angizazi namanje. Oh. Bagijima befunda u12 beshaya u12 bethi ngishaya u12 kanti hayi. Ngishayela u6 mina. Phela kuhlukene ukubamba la ngoba ngaqala ngafunda ongeyami lento. Manje abakwazi ukudlala lo shuni. Lo shuni ngeke udlalwe umuntu. Abawazi owami nje. Awuphinde? Ngoze ngivele nawe. Ithini ingoma? Ozakhale yona kuze lo ngiyamlendunga ngibadlala. Oh yes sir. Africa my continent, Africa my home. Oh lo 12 nje wawukade ukuthwalofu igama lakho lesikole Igama lami thola ngusiphi igama lami lesikole? Yes. Uthwalofu igama lami lokunsizwa engangiqamba lona ngoba yimi engangengimude ekhaya. Kumndeni nje kababa yimi engimude. Ontanga yethu bathi nguthwalofu. Bafishane bonke bangaka. Imingethwe ngimude ngafuze ekhaya komama kwamthetho. Kwase kuthiwa ngoluthe lukuthwalofu. Oh, ivele washini. Olude lukuthwalofu. Yebo. Nolufushane lukuthwalofu. Uthwalofu kwase kuthiwa Seku o'clock. Thwalofu kwase kuthiwa nguthwalofu ngoba ngimude. Njalo lento lamsweni. Ey angazi ke le genge encane iwashi ngoba sikhuluma ngewashi manje ukuthi izinto zonke seyiqonde ku-12. Seyihlangene ku-12 12 manje ngase kuba u-12. Wasu Ngoba ngimuthe kunabo bonke ekhaya. Nakubaba ungisala nje mfishane ngimuthe kunaye. Okay, mana inkunzi yembongolo. Yini uthi inkunzi yembongolo? Ngayiqamba ukuthi ngunkunzi yembongolo ngoba ngangelusa imbongolo ekhaya into engasuthi into engalali phansi. Imbongolo ingabekwa futhi ekhaya ubaba eyithena ethi ziyahlupha amazi seyiboya kulinywa. Ima ziphinga ikhwela qabuka amatroki ijaha umfazi phambili. Qabuka eboshelwe ngakho. Inkunzi yembongolo ibekwa kubo Inkunzi kwakho. yembongolo ibekwa kubo khoza ubaba wayengayibeki inkunzi zembongolo wayeyithena. Ngase ngiba inkunzi yembongolo ayibeke kubo kwakhoza yathena. Inkunzi yembongolo ayibekwa kwakhoza. Eh. O ziyathenwa Ziyathenwa. ngoba manje ziyahlupha vele funa ziyophinga iyokhwela Ngisho iboshelwe uma isifuna umfazi yona ifuna umema. Ivele iqashula iketanga. Qashula amaketanga ngiphikelele kumem lapha phambili. Wathi ubaba no lezi zinto avele siyithene zonke. Wayeyithena impela. Ingabikho nje inkunzi. Ndaha ndahani kufakwe ijahile. Ngabasa kwase kuba yimi inkunzi yembongolo ayibekwa kweza kubo kwakhoza. Inkunzi yembongolo ayibekwa kweza kubo kwakhoza ngoba yayingabekwa imbongolo inkunzi yembongolo. La ikhanje yayingekho indaba ukuthi kunenkunzi yembongolo. Nca. Yayithena. Ma kufuna kwazimithisana zomithisana le nezemizi yabantu. Ezemhlambi izokhwela emhlambi yodibana nezemhlambi yabantu. La ekhaya yayingafuneki njengoba yayihlupha ikhona lento ekusuke ima esitheni wayikhona. Ekuyiswe ekhaya. Uma itheni wayikhona. Hawu? Ekuyiswe ukuthi oh oh eh. Lena suke ikhala yenkunzi. Inkunzi leyo. Ethenwe yayikhali. Ekuyiswe ukuthi oh oh lutho. Imbongolo futhi ayilali phansi ayiquli Cha imbongolo. iqula isutha. Imayilele imiqondane nomuthi ime kanje ileleka. Mayibona imithule lokhu ithuthuthu ilele ijumekile ukuthi izolala phansi njengenkomo cha khohlwa. Mayilokhu isikusizumekile mayishaya phansi nje. Eh. Mayilokhu ithi gqi. Ileleke iyaphupha mhlawumbe. Ithuntutha lokho ekuzwa kukwilu. Yes. Yo wow. Wow, yazi wow, iloko kuthiwa wow. Ha, imbongolo ayetshisi. Ifana nehashi. Imbongolo namazinyo ngenhla nangezansi. Eyi angiyazi angize ngayinaka. Yazi ihashi namazinyo ngenhla nangezansi. Okungetshisi ngathi inkomo ngithi inamazinyo ngaphansi kuphela. Ungathi ayinayo imbongolo amasinyanga. Ngizoke ngibheke. Hayi ungathi ayinawo ngathi ukuthi angize ngayipetulula. Wayilusa kanjani into ongayinaki? Wawuphuzisini umuthi? Imbongolo. Hayi. No, siyabonga baba yazi. Awusithi mhlambe umculo nomunye ongasawukhumbuli. Kodwa ama album akho engacishe ebe mangaki nje? Qala ukucula ngo-1970, ngisho 1971. Uqala ukucula. Ngoba besenza i-album ibene ngonyaka. Yes. Senze hayi ngonyaka, hayi i-album bene. After sasirecord side 1 no side 2. Okay. Side 1 and side 2 unyaka wonke. Ngoba i-album ubuze uyenze uyikhiphe uma usuna 6 months. Uma usubala lezi ngoma 2 4 6 8 10 12 ngoba beziba u12 ku-LP. Yes. 6 years yonke. Wenze i-album eyi-1. Thina sibuya kude ndoda. 6 years wenze i-album eyi-1 2 Hayi 6 months noma 6 years ngonyaka. Wenze i-album eyodwa. Wenza inakhuza i-27 single ngonyaka. Uside 1 no side 2. Yini 276? Kusethu EP manje. Ehhe. Shuthi shuthi umalume bekhiphe ingoma mhlawumbe ayikhiphe 10. Kulonyaka kuzophuma 2. Ngonyaka ozayo kuphuma i2 ekuyo le album. Ngonyaka ozayo kuphuma i2. Base ziwu-12 bese ihlanganiswa bese ikhishwa bese zenziwe zihlanganiswa zenziwe i-LP. Mase ziwu-12 lezi ngoma. Sezi LP. Sezi-LP. Manje EP lesi eshiwo manje. Wena ukhiqiza ingoma eziwu-12 kodwa ngonyaka uyolokhu unyibelethe 2. 2 kuze phela 6 years. Cha. I-6 years wenza kuphela iminyaka ewu-6 wenza i-album eyi-1. Ngonyaka wenza ingoma ezimbili. Kuphela unyaka uqalwe lana uphinde wenze ingoma ezimbili. Kuphela zothi mase ziwu-12 bese ikhotshwa ke zenziwa i-LP. Oh. Mase ziwu-12. Hayi ukuthi ngenyanga, hayi ngonyaka. Kusadayiswa ama-7 single. Kusahamba lokhu side 1 no side 2 kuthengiswa khona kuqala. Sadayiswa khona. Ofulela makoti nje mina angazi ngaze ngenza ingoma ayiziningi angisazi sinokuyibiza. Sakhishela ku-album usikhala emini. Siswinduku sikhala emini weSamson. Samson, yes. Ngawenza after 6 years kwayikhani Kuba i-album. by album. Nakhona sengenzela umngadi. Sengenzela umngadi engangithengeli na uniform. Engishayisa isithombe engigqokisa. Iluma lento mase ngijulukile. Isaka lani manje uqoka kanjani isaka? Isaka isaka leli. Elithungela isaka. Cha, ngangikhandela mina into yokuhlakujabulisa abantu estage mangena. Oh. Mangena bengihleka bethi ngumahlakahlaka nebhluko lakhona lipheshe ngesakayo. Oh. Ngithola malini lapha ngesikhathi wenza wonke lo msebenzi? Hawu ngosasithi sayibulala solo 5 rand khona sezithola u10 rand. Eh? Hawu. Sasithi sayibulala imali. Nani niyabulala imali? Hawu. Solo uponda abahlanu kumashola nasam shaya trip yonke ungalali la uhlala khona. Sihamba ko Swaziland, Malawi, Zimbabwe. 10 rand wena imali yakho. 10 rand imali. 10 rand. Ngisho ngawenza ama-shows amangaki uma kufikwa eGoli kubuyelwe eGoli ipay yakho u-10 rand. Sithi siyayibulala. Anibulala. Ubani umanager wakho ngaleso sikhathi? Yena umngadi. Kwakuyi mafutha enkukhu. Oh, mafutha enkukhu. Umngadi uye vele umngadi mafutha enkukhu. Usekhona mafutha enkukhu? Kade afa. Saxabana nje sefe ngibuza ukuthi betha ngize yimi umuntu wakho waduma wathi asenthi mina ngafica i-super 10 kuye. Nabo bekhala ngokuthi akababhadala angaya mina emncobeni ngaqamba ingoma ngathi akavuke nemali yami. Ufuna imali yami mina akavuke nayo. Wena wawufuna imali yakho noma engasekho emhlabeni? Wayidlelana imali yami ethenga imoto engigibeza imoto ethengela abafowabo izindlu lapha kwaMashu. What about me engangikhanda imali? Engenyule ekhumbini, ikhumbi yemali yami njalo. Engenyule ngiyogibela iMercedes yakhe iyinhle ifake osofa inayiloni. Ngihlale umuntu uyangithanda nami ngigwaqisa u-cold drink labantwana kanti uyangivala. Ngithi awu uyangithanda awanti lutho. Ungigibelisa imali yami. Kwipolitiki injani ipolitiki? Uyayazi ipolitiki, awuyazi ipolitiki? Hawu cha. Awazi lutho ngalesikhathi. Into engayingeni nje leyo ngoba kwathi ma le nto ngifice sisebe sengiseGoli. Ngikhumbula nje besithixa ngenduku i-ANC. Ngase nginey'ndwangu ey'mbili. Eyi ma ngibona iqembu le-ANC ngiyifaka la ngaphansi kwe-anda. Emhlophe awu-ANC kumlele ebomvu yenkatha shutheke lapha ey'nqini fake le mhlophe. Indwangu yani baba? Ingani kwakuyiyona nakhuza yakhona phela. Hawu. Inkatha ayisebenzisa indwangu ebomvu. Uma ufake emhlophe kwi-ANC yakhala he. Ngesikhathi kuliwa. Maye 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 bekubulona ngempela futhi hayi ukudlala. Uma uzohamba endaweni ye-ANC ukhiphe le emhlophe. Efake yona. Le bomvu izosebenza uma usehostela la besihlala khona phela. Oh, elapha ehostela afake ebomvu. Eh bomvu. Uma uye elokishini emhlophe bazoklinya bazokushubhula nje ayikho into yakho. Uhlalaphi ngaleso sikhathi? Ngihlala eMrafu. Oh, kuseMrafu. Kanti le ngoma oyisha uthi alibuyi izwe lobaba lingabuyi ngesibhamu hayi nge-AK uthini isukaphi leyo ngoma? Isuka ekhanda nje alibuyi izwe alifunwa ethi lifunwa lifunwa abanikazi alibuyiswe lo baba. Hayi ngomagazini. Alibuyiswe nje. Ngani ngibona indawo esihlala kuyo mina la. Abelungu napa kade bakhe indawo yabo banamaplaza angakanani emunye. Thina inqwaba ndawonye awukwazi nje ukuyobhosha. Mana-ke le ngoma uyiqopha ubuka la noma ubuka eGoli uyiqopha ubuka la ukuhlala kwenu? Ubuka elaseGoli nala. Ehhe. Kodwa sihleli kabi lapha kodwa singabantu sodwa libuyiswe lo baba. Angiyinhlangano. Awuhlangane nanhlangano wena uyiculela nje. Ngiyiculela. Kodwa uyalibona leli zwi ukuthi alibuyi. Ehhe. Nale kaShenge into safa saphela isizwe simnyama nukwakubulawa thina amaZulu. La ngithi khona safa saphela isizwe simnyama lamula Shenge. Uyayiculela nje awuhlanganiseli lutho Hayi, nepolitiki. hayi. Ipolitiki singena ngokuthi Isimfica kuyabulawa. la ukuthi ngumuntu phela kufanele ngijoyine inkatha ngoba vele ngumuntu ngisendaweni yenkatha. Kube ngange ngihlalele eGoli nje ngathi ngimsi njengohashi mhlambe ngabe ngiyi-ANC. Uba kulandela impilo phela. Okulandela impilo. Landela impilo futhi. I usebenza phi ke ngalena komculo usebenza phi lapha eGoli? Uma usuka la ufika usebenza phi? EGoli angisebenzi lapha eGoli. Ngiqala ngize ngithola impela ukuyofakwa estudio. Umkathi wangithola ngisebenza esitolo sikaFala Nzimande. Oh oh. Vala Nzimande. Ngikhona ingoma ethi Vala Nzimande. Yayisho ihlatshelelwe Soul Brothers le. Yes. Angithi yayinawo yayirekhodwa uNzimande. Oh. Mina ngisesitolo. Kodwa ngithathwe ngokuthi ngihlala isiginci ngizovalelwa lapha ngiyophushiswa amasaka empuphu njengoba khona ushukela la. Ushukela ukhona la esibayeni esikhulu. Oh, uphusukela. Ngani ngikhumbula ingoma yakhe nje ngimbheka. Bethi asimbheke sinomabhawoti. Kanti usho kimi uthi akumvalele khona kwangovolwa. Esho kimi ngalamazino. Nami sengifikile nge-45 yami ethi ufulela amakuthi kuyanetha endlini. Ethi hayi esekhishwa wabuyiselwa eceleni. Sekuthiwa mina ngihambe ney'ntombi zesimanje manje. Yes. Yena isikhathi sakhe sokuthi uyarekhoda. Funa mina ngizombheka ngendlela encane ngiyasho nami umvalele khona kanti ngizisho mina. Ah, Nkosi yami. Sitshene ngophuzishukela ni ubudlelwane benu nisuka la emakhaya nihlangane eGoli noma nihlangane la Hayi emakhaya ngamfica eGoli. umfice eGoli. Nishiyana ngeminyaka mke cishe ibe Ubemdala ubemdala impela. ube mdala. Ubemdala. Lo msebenzi we Ngoba ubengaphezulu nje kobhuti. Oh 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 okay. Bekhulile. Kodwa naficana esibayeni enkundleni. Saficana enkundleni. Manificana enkundleni umthelela wakhe empilweni yakho uthini? Hayi awubanga muhle. Awubanga muhle. Awubanga muhle. Yini ngani ngisho eshona nje washonela estudio kuthiwa uyobhekwa ngasayile mina sengacasulwa le ngoma yakhe kade ngibhekisana ethi kumvalele khona ngovalana usho kimi mina senziwa ngomabhawuti lapho esembheka naye sesiqeda ukucula bathi hey uyivumile mfana uthi usuyile uyazi ukuthi usho konke la mazilo ndawo kahle nini nini nibanga indaba kuvalana nekhona nesitolo cha anti uswele yami 45 le bengiyenza i-two single le yes iyashaya ziyayifuni iy'ntombi zesimanje manje bafuna ngiyenazo beswazini yes ngiyodlala le ngoma ethi uma ngicabanga udala kuye kufika iy'nyembezi ukuthi angale zoma u-ayilina wami oh Irene manje Irene yena wami uma bemsunduza befaka mina la ukuthi ngimvalele ekhoneni okwengovolwane oh bembuyisele emuva bese befaka wena phusha mina wena ke usuzobheka le ngoma Ngizobheka le le ngoma. yengovolwane kanti usho kimi manje konakala impela ubudlelwane lapho bona phela nyanya wamzona kanti wena unayo nenhliziyo embi cha ngingenayo inhliziyo embi ethe uma ngibona into tiko engichitha tiko into uyangihlekisa ntena unamagqubu lo mfana usakabi ngesiginci awangayi emngcwabeni wakhe hayi angiyanga yayingekho futhi imali anti wancotshwa la inkandla yayingekho imali wawungenayo imali yokusuka le egoli kanti abanihambisanga yena ngithi nisesibani esisodwa ngekhumbi basihambisanga kwanje kwahamba intombi zesimanje manje kuphela noma bhawuti igenge impeka ngitha naye anti mina ngase ngimele geqe sengingene kula mantombazana kalo mfana lo ubani ubani bani lo wendebele uthingana sikhosana sesengikumajongosi mina yes sengene kumajongosi manje anti yayingadlelani mafaka majongosi ukuthi ngane sikhosana indebele nami ngapha yes kodwa kuyo unzimande yes kwintombi zesimanje manje ngapha kuphi uzishukela noma bhawoti noma bhawoti nomthunzi okay ninjani nama-soul brothers niyahlangana niyahlukana niyabo saswana nanizwana saswana impela saswana ngoba yiwo nje angithatha ngize ngasuka kangaka yibo babengithatha bengivulisa inkundla ngihamba nabo koswazini ngitripha nabo ngenza yonke into ngasiwa-ke oh ama-soul brothers abambe empilweni yakho kakhulu ufike ubhula amazolo lapho um mfe ngibabhulela amazolo bebe sebeyakhokhela ke lo 5 rand bengikhokhela yibona baqale bangezwa ngithi iyabulawa imali wo-15 rand ithi hawu ingaka Kwamaso Brothers afika vela nje no-15 kade ume ngo-10 hawu sazi ukuthi u-10 nje noma ungahlala 45 shows imali yakho nje u-10 rand uma ufika khona hawu ukuthi into yangelanga uhlala 30 shows 10 rand ipay yakho uzoyihola ngenyanga uzohola mani uqeda lo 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 trip lo trip eh okwi-trip nje manihambile mhlambe nizokwenza ama-shows mhlambe amabili noma amathathu noma eyodwa 10 rand noma ungenza 40 shows 10 rand le nto yocindezele kade nayiqala awindala lento napa sababulala imali manje sebeyibulala le hayi mali lawo laba abadlalelo 50 no 40 30 eh engahlali nesiginci ngoyifaka isidi ngemfelinganise ngibone siginci sesithwale phezulu esithi besikhala ngapha sishawa ubani thothi ushaya ibombi imali bashaya o-50 50,000 Ubone kuya ngasithi siyakhala ngapha sisho ubani sizikhulula umuntu esiphosa ephosa ngaso hayi Nje lento nomasipala wazoyingenelela. Bamzonda nje umshana lona. Ehhe. Ngoba wakwabaliswa lapha baze bamncisha namashoza abasamnika ebabuza ukuthi ningazonikeza mina imali engaka umalume nimbhadale u-10 000 mina ninikeza imali engaka. Kwathiwa ngitshantusile. Abamkhipha naye listini. Bamkhipha bamkhipha. Yabona nje bengenamoto nje ngiyasokola. Nje ongaphathekile kahle ngizofonela bani Yes. ezongithatha ngiyojova. Asenamoto umlenzana neseyifanele nje. Kanti uyena obengisiza uma ngithi ukuthi angiphilile nifone ethi heyi awuphuthume ndoda la. Hhayi ngamfuni ngisho upetroli wakhe engamfuni lutho. Wagcina umalume kwenzelwa into emhlathuze Nasi. nasi nekhona. Banginika lokhu isithombe sami Khona bamnika lesithombe sakhe. Okunemali kodwa. Imali ephumaphi? Achaza umalume. Ngisho isenti. Nasi njengoba ngiyimubi ngisho. Yona mali ingane zami iqothule lapha entevini uma ilambile. Lokhu kwakuhamba kodwa. Kunje njengoba ukubona nje. Mana bavele bakuletha bathumela umuntu wakuletha noma kwenza umcimbi. Banginika kunomcimbi le stadium. Babemenzela umcimbi e-Richards Bay. Yes. Richards Bay stadium. Abaculi lapha. Beba- Nami noma ngaze ngiyithole. Behola abaculi nalowo wawukhona nawo. Kwathiwa silinde service provider kuze kube manje. Lutho. Angazi noma abaculi babe babeperforma lapho bahola noma angazi ngoba nami angitholanga lutho bayihlela. Yini okwayithola nje mhlambe ukuthi singabantu base South Africa ethi hey baba Thwalofu namankentshane hey usebenzile na into nje nawe wazi ukuthi cha nakhe engakuthola. Na siyasibona lesi sithombe. Lesi Lesi siphezulu. Yes. Lesi siphezulu lokho okuyifokhonyana. Ngiyakubona. Ngangibenzelwe ngomunye eGoli ngangisuka khona la ekhaya. Wanginikeza kuyena 15,000 ngalokho. Lokho kubhale Thwalofu. Ikhona ngathola ngakho i-14,000 rand ke lokho. Kwaphela. Bese kuba semthonjaneni. Emthonjaneni banginika inkomo. Usaphethe lo yamela nokubiya. Lowa no. Lowa lowa. Lesale safika nenkomo. Sasisana nkomo inkabi engakanani. Yena umuntu wakhe uqasha umalumeke loyo emthonjaneni. Gcina ukuperforma nje. Ubukunakile noma usixoxe ukuthi eSouth Africa nje makhulunywa ngomaskandi, khulunywa ngophuzishukela, khulunywa ngawe. Angikwazi mina lokho. Bakhona abanye obaziyo mhlambe la eSouth Africa insizwa nahlangana kwathiwa lezi zaqala umaskandi ngendlela zo mhlambe abeSuthu noma amaXhosa, kodwa ngapha kumaZulu ukhona ongaphezulu kwakho nophuzishukela? Ayi angamboni. Akazi umzwe ndawo. Hayi laba bayibeka amakhosi ke omthandeni. Bathi sobe ngamakhosi omaskandi. Angazi-ke kuyiboke futhi abasebenzela ama-thousand lapha. Basebenzela iy'mali ama-100,000. Ni ukuwasebenza nomfazi omnyama? Sebenzele naye kodwa singendawoni. Besiphefuma sihlangana kuma-shows. Ubudlelwane bunjani? Hayi besihlelana ngoba ngisho uniform beboleka ngimboleka. Oh yes. Ningamanxele nobabili. Isiginci ubani oshaya isiginci kakhulu? Yena wayesishaya ngendlela yakhe. Isingakubi nangoma. Ophela isiginci lezi zihambelana nezigodi ngeyifunda. Oh. Ngoba neyingoma ayifani. Nengoma ayifani. Umuntu udlala ingoma ehlantshenziwa ngakubo. Yes. Nalo muntu wenza uciko ongangakubo, uthuma uciko ongakini. Yes. Yebo. Sipho Mchunu. Siyahlangana uma kuperform. Oh, niyahlangana uma kuperform. Esihlangana. Ma ushaya lana isiginci, ziphi kanti into zakho lokhu? Nazi Angifaki lokhu. mina lokhu lokhu ngathi inhlonhle. Lokho ungama lokho. Oqhweba lokho oqhweba. Akusebenzisi. Yini indaba ungakufaki? Lokho hayi mina ngihlala ngemizandla kanje. Yini pho izandla ingabe imnyama lapha ingabe ne lokhu ngoba ushaya isiginci ufuna ngabe izandla phela kuyabonakala ukuthi uyashaya yini ndaba? Cha kanti ngilwa naso ngoba ngilwa naso. Awulwi nazo. Futhi nalapha ngisikeki la akukho lamasenke la hamba nesila le. Angilwi nazo. Uma uzokuthiwa uzofundisa iy'ngane ngoba bengicabanga ukuthi ezinye zezinto eh abasafuna lo mculo ukuthatha bobeke kwenye level kwelinye izinga yini obungathi uyayidinga uze ukwazi ukufundisa nje indawo kuthiwa mhlawumbe uyafunda noma unesikole noma unendawana nje la ufundisela khona? Indawo nginayo, nayo indawo yami enkulu ngapha ngemuva. Yes. Ngafuna bengakhela isihlashana nje lapha. Yes. Esizokwazi ukuthi ukudetha noma sibe ngaka nje. Lapho la bazohlala khona. Yes. Ngithole ama-drum ngoba khona khona uzofuna ukufunda ama-drum. Khona uzofunda uzofuna ukudlala i-bass guitar. Ngithole i-bass, ngithole ama-drum, ngithole i-keyboard. Ngithi nesiginci sabo-ke ngoba bona bawu-right. Mina ngizomkhombisa ukuthi ubamba kanjani bephethe isiginci sabo sasakwa-right. Mina mtshela ubamba la kanje. La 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 la. Hey, ushaya amanothi kunesikoleni wabaleka. Lamanothi wathatha. Kubathophe kuhambeni kabi yami. Manje mayingathi uma qhamuka umuntu ongathi ngempela uzokuthengela lezi zinto uzokwazi ukufundisa. Afundisa abantu mina ngabe ngathi ngizafunani. Ngoba ngizabona nje emehlweni mami babuka njengalapha esabona bona abantu bebabelwantu yethu. Africa my continent. Africa my home. Nansi inselelo ekunina. Iseyithebeni ezinye zezinto sesi ezicelakalayo noma sizibukayo engalekelela ukuthi leli ikhono leli angahambi ngalo asinqabe angahambi nalo. Akuthi akuthi izinto engizobe ngiphefoma ngathi angisaphefumi mina ngimdala manje. Yes. Ngizofundisa igenge abathanda ukufunda ezela. Ezela. Indawo yokulala emengwakude ngizombhekela nazo izinja ilale muntu. Yes. Uthenga isipontshi usifake lapha umtshene ephatha imali yamaphepha emapapa. Oh yes. Nakhiya cha batshene batshene ukuthi bachazele impela bayabuka bachazele yonke into oyifunayo. Eh uyabona mangathola nje umuntu ongangizwela engitholele ama-drum engitholele i-keyboard engitholele i-bass nama-amp akhona lezi zinto. Ayi ilidi-ke angiwazi ukusebenzisa ilidi ngoba ngikwazi ukudlala umqobana. Ngifuna mina abazofunda umaskandi le nto engikwazi ukuyenza mina. Yes. Hhayi le nto eculwa ngomdavu Soul Brothers angikwazi ukwenza lokho. Ngizobe bakhombisa kwelesi sami isigcinci ukuthi kubanjwa kanje mfana. Yes. Kubanjwa kanje mfana, kubanjwa kanje mfana kuphela. Mangathola ama-drum ngithole i-keyboard, ngithole i-bass ne-amp yakhona ne noma ama-amp engaka njengoba ngifuna into ezobe lokhu ithiwa lokuthiwa yehlenyuka into yokufundisa abantu. Yes. Yebo. Eze umuntu naleyo madlana leyo ukuthi yokuthenga lala engahlelo phela anzukuba nayo imali yokubondla. Nami ngihlulwa ukuzondla mina ngizoyithatha phi yokondla abantu. Sikwakhoza. Inkunzi yembongolo ayibekwa kubo kwakhoza. Inkunzi yembongolo ayibekwa. Iyathenwa nje. Ma kunembongolo neyinkunzi iyathenwa. Mhlawumbe ke Sigwebo mfowethu awubeke nawe okunye mhlawumbe ukuthi sizophuma ngoba into esithunywe yona la inkosi. Sengubekile kubantu ukuthi inkosi esithume ukuthi asondele la ngoba iyibonile umonakalo ukuthi khona la uxega khona. Kodwa yasithi inkosi ngeke ibambe yodwa, asibambeni sonke, iqhawe lesizwe leli. Asingalindi futhi ukuthi azadlule emhlabeni bese ke ha sesiyeza ke manje useyiqhawe lethu, sesiyazi ne umculo wakhe sesiyawucinga ke manje nomculo wakhe sifuna ukudlala usuku lonke. Ithe inkosi asibambe yasinika le task nawe ukuthi ke asibambe sishintshe impilo kamalume. Mhlambe ungathini awuthi ngikunikeze le mic ukuze Okay. Oh. Yes. Cha. Khona umphatho lapha eMatula eh eRichards Bay. Emhlathuze yes. Emhlathuze. Ewungisizile umasipala ngihlaselwa ngomthandeni lapha. Benongiswa Mchunu nabase SABC. Wanginikeza inkomo enkulu impela. Inkomo emali ayi 17000. Wangixhasa impela ubahla abantu babusa. Wamboza lapho kwakupheleke khona izinqo wambhulukisa. Oh bakugqokisa ibhluku. Bangigqokisa ibhluku ngoba nganginqunu. Yes. Ngabonga kakhulu ngiyabonga namanje ukuyengishayisa lutho ngoba wathi khona sazongenzela khona ufuna ngibongwe ngisaphila ngoba ngidumisile le ndawo. Oh yes, yes. Walwa nabafana sikhona le nto. Bathi abafana kwashota ibhajethi wabathethisa ukuthi anibuyanga ngani nje into ibhajethi iyashota. Ukuthi base siyehle ngemlenze ngekwazi ngoba amabhakede abhobokile. Oh bebefike lapha kwakuzokwenziwani befika lapha abafana? Umntandeni Eh. ngeke ngikutshele ngoba wayezofuna ukuthi ehamba nongizo bezona abase-SABC abafilimayo lapha uthi uzongibona abafuna ukwazi ukuthi ngiphila kanjani ngabatsho nje mina analo nje uhlaka mina ey'khona lapha ngangicatshwa ubaba ngisemncane ngathi abayi kukuthwala ngoba bafa kangaka nje bathwala ngimbona ukuthi angenqondo ukuthi ufuna ngimbeke inkosi yomasikandi athi hhayi mina uma ungathiwa ngibeke inkosi yomasikandi ngabe kushini nomuntu ekhala umfana mina lokhu evele nje ovele emva oyikhaliselayo hayi sisipikile ukhala qoqo kushaya omunye umuntu yena qoqo sipikile beyikokhetha hayi ngathi mina ngathi ongilanda ngiyokubeka mfana ngoba vele usuyibekile Ngiyoxoxisana kodwa uma ngifika lapha nokhozini belalela impela. Bese ngisho ngithi mina hhayi-ke sengayithula inkosi yomasikandi kuthiwa yebo. Ngithi bekusho mina nomuntu ekhaya. Ebe ngishaye phela. Awuchazele umuntu uthe isipikili kushaya omunye umuntu. Khala isipikili. Awusuzona isipikili okhethe usokhala qo qo qo. Singavuni ukungena okhetheni isipikili singakafuni eplangweni. Usonje uhamba lapha phansi kwanosenga ukuthi khona umsoshayelwa ngokhethe usokhala qo qo. Isipikili-ke leso. Xa ungena kusini okhetheni. Kusho ukuthi umuntu oshayela isiginci isipikili. Angakayishayeleli, uyashayelwa isipikili. Anti isipikili usibeka kanjena okhetheni. Uzoshaya ngesandla ukungena. Bazongishaya nkosi yami. Soqashwa. Beqasheke. Hey ngeke usaqashwa baba. Phela basangiqasha ngisenendaba uma phela bangiqasha. Lokhu ngagcina ukudlala nje ngithathwe uye umshana losigwebo. Naye engifaka engifaka ngenkani bengangifuni ukuthi usemdala lo baba. Kanti umuntu omdala kahle madoda. Ngoba nami ngihla njengabo. Bathi ngizodlala uma sengikhohlwe nje ngomasipala. Bengasanikeza nje nalo 10 rand wawulelwa ingane yami 20 rand lo 10000 lo abasangazi bambe bebutha yonke inkengele engasilutho ibhekile isho lesezibulani lapha lo ah simhlola Ah. Hey. Hey big. Awusungathatha kulezo usigwebo naye ke ekhuluma. Nazobe ngibheka le angithi uyakwazi wona ukudlala lo mshini lo. Ila isidipha phakathi. Cha. Cha ngifuna mina ingoma ozoyishaya nje awuzucula phela uzoshaya nje ingoma kahle. Hayi ukuthi uzucula. Kodwa uzoyilinganisa uthi eyami le ntombi. Beka sigwebo. Inkosi isikhombile nawe sithunyiwe. Namhlanje umalume simfica kahle use uright namhlanje. Siyakwazi ukukhuluma naye. Naye usosale eyijabulisa mase sihambile. Yes. Indoda ethanda ukujabula le. Yes. Cha no baba ngingacela nje ukubonga isikhathi nje sakho njengobaba esimbonayo osebenzayo ey'ndaweni ey'ningi obhizi futhi ukuthi ungenelele odabeni lukamalume. Eyi kuningi nje-ke okwenzakalayo okungekho right ngomalume kodwa-ke nginalo ithemba ukuthi ngoba sekufike wena khona okuzokwenzeka. Bakhuluma-ke abantu abaningi iy'nto ey'ningi ngomalume. Kunabantu abathi umalume usashona abavele bemangala uma ngifika naye. Kodwa-ke nje ngicela namhlanje kuzovela obala ukuthi usuke evalelwe lapha asuke evalelwe khona. Bese ngiphinde ngibonga lapha eMhlathuze. EMhlathuze ngajabula kakhulu nje uma ngifica kunobaba uMhlongo lapho uCity manager. Ukuthi kunomuntu okwazi ukuthanda umuntu ngaleya ndlela. Futhi oyiqhenyayo ngegugu lakubo. Wajabula impela ebona ngifika nomalume ukuthi kanti lo muntu usekhona manje lo muntu akanakiwe ngani, yabona nje. Siyabadinga abantu abanjengalabana. Bese futhi ngifisa nangelinye ilanga ukuthi ngathi nomasipala wethu lo umthonjaneni esingaphansi kwawo ngelinye ilanga ungaba nawo amandla abaculi. Ngoba amandla bawathola amandla. Kodwa ngathi bawathola kakhulu uma bezokhankasa. Beqasha amatende, beqasha ama B and B bolala khona beyijabulise. Bese begcine bengena nasemalini yamaciko ngoba awukho umasipala ongenayo imali yamaciko. So ke ngiyafisa into enjengaleyo ukuthi ingathi bengake beyinake ngelinye ilanga. Mina ke vele abasangiqashi. Abanye bangibiza nge-M K, abanye bangibiza nge-A N C, abanye bangibiza ngeNkatha. Banayo yonke indlela yokungivika. Uma kunomcimbi nje weNkatha kuthiwa hayi lona useyi-A N C. Uma kuno-A N C kuthiwa hayi lona uyi-M K. Ayikho indlela abangangivimbi ngayo. Yini abantu iqiniso abasalifuni, abasalijwayele. Abantu uma ukhuluma iqiniso bazi ukuthi uyaphoxa. Ngoba sebekhuliswe kakhulu ngamanga. So ke siyafisa nje uma ukhona okuvelayo, ke besikhumbule sikhona. Sengize ngathatha isinqumo sokuyeka umculo nje, ngamtshela umalume ukuthi ngicabanga ukuyeka ngoba akusizi ukuthi ngenze into engibonayo ukuthi umuntu wakithi ophambili nokumele ngabe uyahlonishwa akanakwa. Kusho ukuthi nami ngigijimela ukuthi ngicule iminyaka bese ngiphinde ngiyithola nginganakwa futhi. Lapha ekhaya khona umalume owafundisa ubhuti washela imhlophe isiginci, khona umalume Mthwalofu, khona washela imhlophe, khona uSigwebo. Sibaningi siyacula lana nje ubuka, uyabo. Yabo nje uma ngakutshela ukuthi mina lokhu ngaqala ukucula aze ngimbone ubhuti washe performer la ngakithi. Komasipala bala ngakithi. Akaze. Hayi ukuthi uyanqaba. Abantu bakholelwa ekutheni umuntu bafuna ukufika ngoba engasekho noma enenkinga, futhi uma enenkinga ephila bafuna ukuyishutha beyiveze ukuze bezotrenda ngoba into ehamba phambili ukutrenda manje. Bese ngiphinde ngibonga nje ke nakule nsizwa okuthiwa umhla ka-1 umfowami Mngomezulu lapha ku TikTok. Engizwe ikhuluma kahle ngomalume, iveza ukuthi iyafisa ukumbona esizakala. Siyabadinga abantu abanjengalabana ko TikTok. Bengaqhamuki sebezothuka abantu kuphela noma bezogxeka ingoma zabaculi ngoba ukuba umculi kujulile ngoba ukucabanga nje ingoma ezojabulisa abantu kuyinto ejule kakhulu. Kuyinto ejule kakhulu. Cha bo, cishe ukukhuluma kuyasala lapha nokuguga kuzinika amandla lapha mfo kaMsweli. La inkosi yami lengiphethe ngiyiphoyisa mina, ngabekwa ubaba wayo inkosi. Yambeka iphoyisa, ngiyiphoyisa lenkosi. Nayo inkosi kade ngibizile. Izobonga ingigcoba nayo ingipha zona izibusiso, yanginikeza inkomo. Ithi ngithumisiso loyisemkhulu. Ngithi ukukhuluma kuyasala lapha. Cishe ngayilibala into enkulu kangaka. Siyabonga kakhulu. Yanginika futhi le nkomo ngayithwala ngesanalwa ngasikelwa omakhelwane. Kwakuhle kanjena, ngiyabonga lapha enkosini yami Ndabezitha. Siyabonga. Africa My Continent, umsebenzi wesizwe sizoqhuba njengoba sijutshiwe. Siyabonga kakhulu. I thank you. La ngiyabanjwa mbanjwa inkunzi. Umfana khona, umfana ngangimlandela ebhenki. Kanti lo mfana uhamba nezigebengu, kusho ukuthi wayethishiwe nje, ethishwe ngabanye abaculi. Ema ngibona mina laphana useyangena sengiyamlandela. Ema esefika lapha kufanele efake isheke, efike bese thina Ayikhona into angayigcwalisanga kahle, uzobe engena emva kwami. Kanti ufuna ukubona mina ukuthi ngikhipha malini la. Okay, angisazi noma ngangikhipha, sazi noma kwakuyi-15 noma kwakuyi-16, yayilapho nje. Hhayi, ebese ngilandela ngemuva, ngithole le mali, beyibale beyibale, beyithatha, ifake esikhwameni, ifake emaphaketheni, bese ngiphuma. Ebesethi ebesesa esengehlule, athi khona into engayingalunganga, uyishiye emotini, kanti useyobheka mina ukuthi ngihamba ngayiphi imoto. Ngiyayibona le moto elokhu ingilandela, ayingi-overtake. Hhayi, uma ngihamba kancane uyehlisa naye. Hhayi, sithi uma sesofika, mase sesiphumile nje edrobheni, sesofika ngasebhara, hayi, bengi-overtake, ingi-overtake, ingi-overtake, inqume kabili emgwaqeni, ngiyime. Awubehle bengikhombe, funwa le mali. Hayi, ngithi imali ayikho. Uqale umeze uhlabela, ufakele uze ugcine ensimini la, ikhanda ethi sifuna imali wena. Sengiyambona lo ongedlulisile nawusekuthi hawu, ikhona imali. Anti imali sengiyikhiphile emabhaketheni, ngayifaka phansi kwamadala emotweni, ngayifaka phansi kwamadala embeke kuyo inyawo. Ephinde lona ufake ngapha, bese ephinde kuye kufika ensimini, ephinde ethoza kuqo, bafuna le mali. Awungagcina sengiyikhomba, ngingayikhombi, ashaye lona ngenhlamva, ifake lo, ingene la, iphumele. Hawu! Hayi, ngabona ukuthi hayi, khona angiyikhombe le mali manje. Athi hayi, nansi, uyithatha imali, bengehlisele phansi nemoto yami, bethatha imoto bhu, sale mina ngiyaqhusha phansi. Ngathathwa, ngatholwa yilowo muntu, angazi nokuthi kwase kunkathini, ngoba ngaphapha mase ngaphapha ma ngapha hlanziwa amakhaza, sengigodwa lathi sebengifake emakhazeni lapha. Wathathwa wayiswa esibhedlela? Ehe, ngitholwa ngomunye umuntu. Endleleni la? Endleleni. Yes, ukuthoka phuthumitha esibhedlela. Ngiphuthumisa esibhedlela. Esibhedlela bakubona ukuthi usushonile? Kusho ukuthi babona ukuthi ngishonile, kanti ngiqulele, bavele bangifaka ku-ice lapha. Hawu! Ngapha mina sengivuswa amakhaza manje, ma ngithi akuye kuphakameka, kutsheka kuqinile manje. Hawu! Manje kukhulu lo muntu osebenzayo efike ezovula lapha, ebona ukuthi hawu, usembongolo, kwenze njani, ukhuluma nobani, angiswa imhlathi iqine. Hawu! Angikhiphe, ngenzela itiye, kuthathele ingubo, bese ingubo, amashiti abantu angembese. Saxoshwa la ekuseni. Nixoshelwani manje? Uxoshwa yena. Ngithi mina kangikhombisa phela, eyongigibeza, kuhambeki, imsiphi iqinile. Ehambe ngijekileke lo muntu ndoda, oba ngihamba kanje, sesigibeleke iteksi emrafu. Yena manje bamxoshelani yena? Ngase bamxoshelana, ngambona esefika, efika emini nje, wathi hayi, bamxoshela, uphelele umsebenzi. Ngaya kumlungu wami u-ethini. Ngacela i-10,000, wanginikeza lo mlungu i-advance. Ngamnikeza lo baba le mali, athi inayo imali, ngiphelele umsebenzi. Wathi lo muntu, imali engaka? Ngathi ayibamba nkabi yami. Hawu! Cishe uphelele umsebenzi ngenxa yami. Hawu, ngokuthi ukukhiphile lapha. Bathi kufanele ngiqedele, sehambisa imali, bakhuluma ngiyezwa, uhambisa imali ye-ice, uhambisa imali yebhokisi, and uyakhokhela u-ice lo, uphuma emakhaza ku-ICU, ekhazeni fanele ubhadale imali, isidumbu asiphumi phela, siphuma ngebhokisi. Xoshe yonke le mali lo. Hawu! Umphelela kanjalo umsebenzi lo mfo. Lo mfo uyamazi wena? Ngiyamazi. Usekhona emhlabeni noma akasekho? Angimazi noma sowasemsinga, ngangimazi. Kodwa uyalazi igama lakhe? Igama usalikhumbula? Angisalikhumbuli, angamazi futhi nami phela ngamazi nje, ngimgcina sengimbona ngizomnika le mali, ngoba ngathi akafika ngisawucela imali kubelungu. Wafika-ke, hamba nenye insizwa, ngangamejwayele. Yena ukwazi ngoba phela umculi. Kusho ukuthi yena banokungibona la emakhasethini. Kuthiwa kangiqedelanga ngami phela into ayixoshela, ngoba batshelwa. Okusho ukuthi bayatshela ukuthi umuntu uma ephaphamisela thatha lesanda kwiso lesi sesishayele iy'nkethe ne ipikile irabha uthi uma ekubotoza lapho ungabonakali. Oh, irabha hema lesamathazi, lesamathazi. Eh. Ngiyibona irabha hema. Lena nto uma ekupotoza ngawe ungafika ekhaya usunengozi. Manje uma usuku usho ukuthi umyalezo ufikile la ekhaya ke. Angazi ukuthi baze beswe ngobani phela ngoba namafoni ayengakandi. Yes. Hey. Usuka straight kuze la ekhaya ke. Sala ekhaya bona babona ngazi kwangcwatshwa lapho babona ambulance esekhansela bathi nasi imoto. Ngithola abantu bangakanani egcekeni. Kuzwe emngcwabeni wakho. Ngakhuza ngababaza cha kuzongcwatshwa ngakusasa mangiswa. Oh, wena uzongcwatshwa. Nhlobo. Oh. Namhlanje kuzofika isidumbu phela silale. Ngithola la bantu abangaka la ekhaya. Laba bafazi sebenezokwenza imicimbi ngingazi mina. Ngingatsheliwe. La bantu abangaka la ekhaya. Hawu. Kuyasho ngamabhodwa amasaladi lapha nakuphekwa. Kodwa ngisole manje ongena kuleli sango elincane la ngenhla hayi leli ley'moto. Ngibona abantu babaleka babondile. Ababalekeli nje endlini baphuma babheka bengakabi. Bashona le hlathini. Indaba babalekelani? Kanti kuthiwa umuncu sipho. Futhi bangibona ngiphathe lesikhwanyana nje. Hey. Ngoma ke ngathi ukuyiyeka nabo nje izongixoshela abalandeli kanti iyadlisa impela. Kanti kade wayiqopha le ngoma? Kade ngayiqopha ngiyeke ukuyifaka emshinini. Ngike ngayifaka besenza nayi-DVD kade. Hawu. Manje. Nami ngiyazi nje ngike iphakeme kakhulu. Kanti kade wayibhala le ngoma. Njalo. Oyishaye le ngoma umncwabo uhlehlile. Hawu. Mina ngithi ingoma uyabona angithi umaskandi nina nibukile izinto emzini yabantu. Cha mina kwakwenzeka kimi ke impela. Afica begcwele umuzi la ekhaya ngingazi. Ngiyagula angisindi kodwa futhi angifi. Mina ngiyagula angisindi futhi kodwa ngifi. Sebeyosala behla amasalada, sebeyosala behla upetroli. Ah. Umlando la ekhaya ngendlela omningi ngakhona yazi ukuthi eh umuntu Mina ngikwazi ukuhlabelela ngahlabelela ngihlabelela phansi. Ah? Angikwazi isidalo. Oh. Uculela phezulu kuphela. Hawu, ngiyamemeza mina. Ngoba ungathi ngiyaklina nje ngehlula ukuthi ngikhula kazi. Funa ngimemeze bese oh ngiyakhula kangisindi kodwa futhi angisafi. Awubayosala behla amasalathu omngcwabo uhlehlile. Amakhosikazi akho wafica lapha afaka amatshali. Bahleli phansi Ngobafaka amashalitini le ndoda. Omdala ngehla omncane ngezazi bahleli lapha endlini. Nkosi yami. Nini? Angakabi nabo round lapha kuseyilesi flat sami. Yes. Futhi abahlele ekamelweni lanomama omdala. Kuhleli nabazobasingatha bahlele isimame esikwele indlu lapha. Kuthiwa bafelwa abantu bebancane kangaka. Awungangena ngakhahlela abantu mina nenhlolelana. Bephuma belananyana nabo bebaleka. Hey kuyahlekwa noma kufiwe. Awu kuyahleka. Kuyahlekwa noma kufiwe. Lo awusashongo 12 namankentshana, amankentshana obani? Lifika kanjani lo gama? Engaliqamba nje ngisekole ngazi ukuthi ngizothini emlami ngoba ngangeke ngibe u-12 nje ngingedwa. Kwathiwa ngiqambe igroup yabahlali abazombheka ngathi amankentshane.